Ama-devil usho akuphunyule embusweni kaSathane. Usebenze long usaphila usasebenzela uSathane uyasebenza akuphunyulwa. But why ke si-advise abazalwane kakhulu ukuthi asithandazeni ngo-12 ebusuku? The reason why normal because I'm from the kingdom of darkness. Masikhuluma ngendaba ye kuna this thing esibiza ukuthi bazalwane ebaluleke kakhulu. Umthandazo masithi umthandazo unamandla. Yep. It's we are not joking but we are serious about that. Umthandazo ke bazalwane ngendlela unamandla ngayo. Lokho once kwaqala kwaba khona ama products asetshenziswayo, kusetshenziswa indaba yamanzi, kusetshenziswa indaba yamafutha, all those kind of things. We are know ukuthi you are joining a certain kingdom wena ungazi. Greetings, greetings, greetings. Do you want to become an epoxy expert where you know everything about epoxy, how to apply epoxy on the floor, or you want to style the floor at your home? Everything that you want concerning epoxy, just feel free to contact Mr. Epoxy, because of in Mr. Epoxy we do training and we do sell the material. Our training is 3,850. It takes 2 days, theory and practical, and upon completion you get your certificate where you can apply everywhere you want. And we also have a stucco paint. Stucco paint is the epoxy that we apply on the wall. So even that one, we do have training. So for training is 1,500. It only takes only 1 day. It is also a theory and practical. And even on that one, you also get the certificate. So, and everything that you want, whether you want material, you want training, or you want us to come and style your floor and do your floor, all kind of design, feel free to contact us on Mr. Epoxy. Our numbers are written here on the screen. Welcome once again kwi-Quarter 2 Media. Igama lami nguMduduzi ngwakaShabangu. Asibingelele, sibonge futhi nje ne-presence kaMoya oNgcwele khona phakathi kwethu, kuwumusa, kuthando lwakhe. Njalo lokho esigcina silokhu sihlangana nje, asizenzeli ngokwazi kwethu, lutho, asenzi nje ngokuhlakanipha kwethu. Konke kubuya kuye, wisdom, protection, konke nje kuqhamuka kuyena ngenkosi yethu futhi uJesu Kristu. Sibonge noBaba wethu osezulwini ngokusipha lamandla konke nje. Ngiphinde nginibingelele bangcwele kuzona zonke indawo nje, siyabonga, niya subscribe, niya comment, na like, siyabonga nje ngakho konke okuhle nikwenzayo. Koqalayo ukuhlangana nale channel, ngizothi mina ungashintshi ungayindawo. La ekhaya ke sikhuluma indaba ezimnandi, indaba lezi ezithinta umuntu kanye noNkulunkulu. Ngiyakholwa ukuthi nje sothi siqeda la impela nakanjani yobusizakele. Siyanibonga nje bazalwane nakuma channel members, i-support yenu siyayibonga kakhulu. Mhlambe singeke sakwazi ukubonga ngokwanele, kodwa nje wena siyayibona and siyabonga futhi. Niqhubeke nje lokhu nenza lo msebenzi, ukuqhuba lo msebenzi wenkosi nje, ngoba la ekhaya njengoba ngisho indaba ezimnandi kuphela, angikwazi ukuthi ngingafaka nezinye indaba nje ezithi umuntu noNkulunkulu kuphela, indaba zasekhaya ezulwini. So siyabonga ngakho konke enikwenzayo once again. Ngelinye lamalanga inkosi yonibusisa, nobona ngelinye ilanga ukuthi kanti esasikwenza hayibo kanti kunemthelelo omuhle kangaka. Sinibonge futhi. Angingedwa ke namhlanje, ubuyile umfundisi wethu uPastor William Jiyana Mashiyana, sinaye once again ubuyile. Mhlawumbe oqala ukubona namhlanje unobufakazi obukhona. Ayi sino part 1 is up to part 4 4 5. Yeah, part 4. Oh okay, yes, up to part 4. Lona sengaba u-part 5. Uyabona ke impela ukuthi uma ngabe ukuthi uzobuqala umbona namhlanje uyobe sowuluza u-part 1 2 3 4. Ilandela lapha ekuqaleni uzokwazi ukuyithola kahle uma ngabe siqhubeka la ukuthi kahle kahle isuka kuphi iya kuphi. Kuningi akufakazile lapho, very interesting. Yabo nje umuntu eqhamuka ethi mina ngiyi ex satanist. Yabo, abantu abaningi kunzima ukuthi bayi-confirm lento, bayi-confess lento, baphinde badalule nje, yabona, uku-expose yonke imisebenzi yobumnyama. It's not, akuyona into elula, kuyinto enzima, but ngokusizwa inkosi nangiyakwenza. Ngiphinde nginibonge, nisazobukela nama advert. Mfundisi uJiyane, siyabonga. Amen. Ubuyile futhi, ngiyazi i-distance oyihambayo uza la. Amen. Akuyona nje i-distance encane, akufani nokuthi sonke la eSoweto. Vele wasuka lapha emndeni, wathi hayi, ngiye-White City manje. Amen, amen. So nje siyakurespecta kakhulu lokho, kukhomba i-zeal for umsebenzi kaNkuluNkulu. Amen. Nawe ngelinye ilanga yakhe reward, umqhele, i-crown ikumele. Amen. Sakubingelela. Siyabingelela, nceku. Yebo. Egameni lika Jesu. Yebo. Nabazalwane bonke, nababukeli bonke beKota 2 Media. Siyababingelela. uNkulunkulu ababusise wherever they are. Ngithanda futhi ukubonga nale channel kusinikezwe i-platform ukuthi sichumayele izwi likaNkulunkulu. Amen. Le platform ifana ne-pulpit kimi noma kithi esishumayela la, kufana ukuthi siyashumayela. Because I was comparing to say ukuhloma itende, you can maybe reach less than 100 people, or ungakhona ukubona abantu abayi less than 50 or 100, 200 if maybe baningi, but through the channel we can able to reach more than 200,000 people. Lokho ukungumusa nje kakhulu. Kakhulu. Siyabonga. And then futhi not only ukufikelela la eSouth Africa, ama province South Africa actually siwacovere wonke, because abazalwane khona abafona from Eastern Cape, from East London, from KZN, from Limpopo, from North West, from Mpumalanga, outside the country khona bebafona from Lesotho, Botswana, Zimbabwe, Bulawayo, and the other one besifo futhi bengisakhuluma naye a few days ago, from America. So Oh wow. ya, kuyasho ukuthi umsebenzi kaNkulunkulu uyahamba nje kakhulu. So sibonga umusa, sibonga nethuba lokuthi sishumayele izwi lakhe. Sithi bazalwane, chubekani njalo, uNkulunkulu anisize futhi nibusiseke. Izwi lakhe leli silishumayelawo. That is why na even previous I was saying ukuthi masila asizophakamisa umbuso kaSathane, masila sizophakamisa, sizo expose umbuso kaSathane bese siphakamisa umbuso kaNkulunkulu negama lika Jesu. Amen. So ngakusho njalo kubazalwane, siyabonga kakhulu, futhi siphinde futhi sahlangana. Amen. Yebo. Amen. Yazi nje usasho kanjalo, ngikhumbula ngangafunda enye incwadi ka Maria Woodworth Etter. Omunye nje umama bavangele laba ya bakudalanyana. Amen. Bayesaqala ukubizwa inkosi, uthi ngangingazi ukuthi ngizoya kuphi. Kufanele ngishumayele kuphi, ngiqale kuphi, uthi angazi. Uthi ngangakhuleka ukuthi ngiye kuphi. Yathi inkosi mayikhuluma kuyena, yathi la kunabantu khona. Amen, amen. So Amen. ayizange ithi akaye emasontweni, ayizange, yabo nje, yathi nje la kunabantu khona, Amen. amboshumayela khona. Amen. So mabe sibona kuma social media, bazi ukuthi sihambisa Amatende la. i-message Yeah, la sematendeni. kunabantu khona. Amen. Yebo. Amen, amen, siyabonga. Ama pulpit la kuma social media, we know sometimes, angithi kuna this narrative ukuthi social media akasathani. Yes, siyabonga Basho ukuthi njalo abanye. influence, kune influence from the kingdom of darkness, but thina sisebenzisa ke, sithatha the very same influence leyo, siyenza positive ukuthi sifinyele la khona abantu khona, la khona abantu abatsha, more special abatsha ibe sibatargetile kakhulu. uNkulunkulu abasize bathola kuma social media, all the genders, all the ages, all the languages ezithola ku social media, kula sifanele sishumayele khona message kaNkulunkulu ufike khona. And futhi okuningi engibonga kakhulu ukuthi since saqala le podcast, kunabazalwane abaningi bathi hayi, thina indaba yokusindiswa besiyizwe, besingaya izwisisa ukuthi actually makukhuluma ngokusindiswa yini. Thina besasivele sasijoinela nje amasonto, sisitshela ukuthi sihamba noNkulunkulu, but uthe masoyibeka kule ma podcast sabona ukuthi hayi, kahle kahle fanele sicale phansi sithathe uJesu. Then I will send them prayers ukuthi nali ivesi lokuthi iBhayibheli lithi ngenhliziyo uyakholwa, ngomlomo uyavuma ukuthi uJesu uyinkosi nomsindisi, wafa, wavuka, wageza izono zakho. Lapha uRomans chapter 9 verse number 10 ikhuluma ngayo ukuthi U-10 verse usindiswa 9. kanjani. 10 verse 9 ukuthi usindiswa kanjani. So abazalwane abaningi bethi bayafona ke, sibanike le verse leyo, basindiswe ukuthi hayi mani, siya se nathi siyamthatha lo Jesu. Just that mhlawumbe abanye they are far from other provinces, and ngisacela futhi nabafundisi abakhona all different provinces e South Africa, if they are interested, kunabazalwane mhlawumbe singabanikela bona, siba place under emabandleni wabo ukuthi babakhona ubakhulisa, babasize, because umsebenzi kaNkulunkulu uyakhula and ukhula ngamandla and ukhula ngesivinini. So sidinga izinceku nezincekukazi kaNkulunkulu ezi-ready ukuthi zifuna ukuthwala lo mthwalo, because if somebody ase Eastern Cape, mina ngise Limpopo, we sometimes you need ukuthi uhlangane nabazalwane like physically, so uye enkonzweni ukhona ukukhula. So ayi, ngithatha lensela ngiphosa kubafundisi, abavangeli bonke abakhona, opastor abakhona, ama apostles abakhona out there, ukuthi mabezwa lo message, asihlanganeni, sicommunicateni. When we come to a point ukuthi unomzalwane endaweni yakho and then usindisiwe, ufuna indawo yokukhonzela, sikhona umreferela kuwe, because umsebenzi kaNkulunkulu uyakhula kakhulu and then ukhula ngamandla, udinga ukubambisana, sisizaneni. Amen. Qiniso lelo. Hayi, kunjalo, ukubambisana. Yeah, sibambisaneni, bazalwane. Yebo, akekho umuntu ogijima yedwa. Amen. Hayi, Amen. siyabonga. Amen. Hayi, sewufikile, pastor, ngizoyidedela kuwena. Amen. Wena waziyo ukuthi uzoyiqala kuphi, kanjani, qhubeka ke phambili. Amen. Yebo. Okay bazalwane, sizoyiqala endabeni yama question abazalwane abaloku bathumela wona. Maningi ama question abathumelako. But ngizopick up la ngibona ukuthi a common, ayafana, and abazalwane babuza ngobuningi, babuza kakhulu, sizodila ngawo, and then amanye in future futhi sathi uNkulunkulu masinikeze i-chance, saba nelanga nje lama question lonke, sahlala nje the whole day silo answer ama question, because ama questions ukuthi lo ayibuzile maka masiphendula nomunye bekangacabanga iyomkhona ukumsiza ukuthi abathi le bengacabanga ukuthi ngayibuza. So then sahlela ilanga eli right ukuthi namhlanje sokhuluma njengama question wonke abazalwane since saqala i-podcast siwaphendule, because they actually bengifuna ukuthi ngicede i-part yobufakazi bonke and then from there saqala ke sangena kakhulu kuma question wonke, siwaphendule wonke. Amen. So but siza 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 sizakhula, uNkulunkulu uzasisiza, sinikeze ithuba. So i-question yokuqala abazalwana engathile mhlambe i-question urgent abazalwana bafuna ukuyazi, babuza ngendaba yama monthly attacks, ukuthi embusweni kaSathane kukhona yini iprogram ekhona ukuthi ngenyanga enjena si senza ama attacks afana nalawa. Uphe ne example ukuthi mhlambe njengabo January ukuthi abazalwane bangabi nemali, bangene ezikweleteni, ngoDecember kube nama accidents, wabulela, wakhuluma nangama drugs, wakhuluma nokuthi amasonto ngamo December amaningi ayavala. Wakhuluma futhi umzalwane, wabuza ngendaba yokuthi ku right ukuthi sibazalwane si celebrate ama birthday na, ukuthi mina ngizele ngoJanuary, ngiya celebrate ngelanga engizelwe ngalo, ngolungiselwe ngoMarch, and then nokuthi ama birthday stars kufanele siwalandelele noma siwafunde, to say like angithi manje ama birthday stars labo Lib abo Capricorn, abo Libra and whatever, kuna imessage abaphila bayikhuluma ukuthi mawuzele ngale nyanga le, message wakho ukuthi inhlanhla in fana like ifana ne prophecy. Uyabuza ukuthi masingabazalwane siyazilandela lezi zinto esifana nalezo na? So sizoyiphendula ke, then saphendula nomunye umbuzo abazalwane abawubuzile kakhulu, and baningi abazalwane bafuna ukwazi ngendaba yokuthandaza, ikhathi zokuthandaza, ukuthi kahle kahle sithandaza nini, sithandaza emini, sithandaza ebusuku, sithandaza ngawaphi amalanga, yiphi amalanga abalekile for ukuthandaza, because bathi kune indaba ehambayo la ngaphandle noma kuma social media also ukuthi ukuthandaza ebusuku mthandazo wezangoma nama devil worship, abathandaza ebusuku, thina abazalwane sithandaza emini. So nayo sowuphendula lo mbuzo loyo ke. Iyo nje imibuzo engibona ukuthi masingathasha kuyo, uNkulunkulu asisize, and then eminye sathi mase iphinde futhi izimbuzo yona iminingi khona insebengibhala phansi. Sawubeka ilanga eli-special sokuthi namhlanje sokuphendula yonke imibuzo emikhona, and also abazalwane ukuthi imibuzo abanayo abayithumele, bayithumele kubaba uShabangu, mhlambe enye bayithumele nakimi, sizothi ma sihlanganise yonke then sihlale phansi sithi namhlanje lelanga leli is dedicate ku this part or this episode ngiyokuphendula yonke imibuzo abazalwane abanayo. Amen. Yes. Amen. So bazalwane ke, endabeni yama yama monthly, asicale ngale yama monthly attacks, ukuthi kukhona esikubiza ukuthi ama monthly attacks na. Ukhuluma ngendaba yama accident ngamo December, ukhuluma ngendaba yama drugs, and ukhuluma ngendaba yokuvalwa kwamasonto, ukhuluma nendaba nengendaba yezikweletu, ukuthi abazalwane ngo basebenzisa imali eningi ngo December, January abasenamali. Asicale ngale yama accidents. Accident is not only for December, but why kutargetwe kakhulu indaba ka December? Number 1, uSathane uyazi ukuthi ngo December everybody is busy. Abazalwane abe lapha sabe nesikhathi sokuthandaza, sibheke umnandi abaningi siya ngo December nje. That's why vele ukukhuluma kahle ukuthi amanye amasonto ayavalwa ngo December. Everybody isithatha ibreak emthandazweni, sithatha ibreak ekukhonzeni, sithatha ibreak kuzo zonke into zikaNkulunkulu. And uSathane nake akathathi ibreak malo thina silele, yena uya attack. So lama attacks lawo, so akunanyanga especific special ukuthi this one inyanga yo yama accident. Okubaleka kakhulu embusweni kaSathane ukuthi once kune something esibiza ukuthi is a bank blood. A bank blood kulapha kuhlala khona igazi. Angithi embusweni kaSathane kudliwa igazi, kuphuzwa igazi nje, isidlo sakhona fana thina masidla isinkwa la, usidla ipapa or nenyama le, kakhulu ekudliwa igazi. Igazi yilo elisebenza kakhulu embusweni kaSathane. Uma lehla, kukhishwa instruction ukuthi igazi lehlile, akube nengozi endleleni kuyogcwaliswa igazi lehlile. Kunama demon special, kunama devil worshipper special asebenza ngokucollecta igazi and then alise embusweni kaSathane. So lapho ke ngoDecember bayazi ukuthi everybody u up and down, everybody ujabulile, everybody usemnandini. Siyakhohlwa ukuthandaza, siyakhohlwa ukuthi fanele siye enkonzweni, lokho konke siyakhohlwa, sifocus endabeni yobumnandi. So that is why le nyanga leyo ngiyo inyanga eba neyingozi eziningi kakhulu and then nesiphithiphithi endleleni. Sathana thatha i-advantage ukuthi endleleni kunesiphithiphithi, everybody ubusy, ama holidays, abanye baye emakhaya, abanye babuye emakhaya, abanye baye eJoburg, abanye bashona phansi eNatal, abanye baya kuphi ku Cape Town, abanye baphuma outside the country. So kubusy nje kakhulu. So i-advantage ukuthi bathatha le-advantage ukuthi no, because of business endleleni, asambeni so sokubekana ama traps. But any other day or any other time yonyaka, uSathane usemsebenzini, akaphumuli. Thina masiphumula sithi namhlanje inkonzo siyazivala ngoDecember, asiye enkonzweni, ama devil worship akuphunyule sembuso kaSathane. Usebenze long usaphila, usasebenzela uSathane, uyasebenza, akuphunyulwa, akuna holiday, akuna mhlaba bathi namhlanje holiday or namhlanje is a rest day. No, we don't, they don't rest, or we were not resting where we were in the kingdom of darkness. And okunye kubaluleke kakhulu ukuthi kona this thing ebayibiza ukuthi is a Halloween. Halloween is a normally is Halloween sibiza ukuthi la i birthday kaSatan, la uSatan celebratewa i birthday yakhe. Ibizwa ukuthi i Halloween, iba lapha ngabo September lapha, end of September, beginning of October, between those months. Ibizwa kuthiwa is Halloween month or Halloween celebration. So leyo ibizwa ukuthi is a celebration embusweni kaSathane, la kucelebrate i-birthday kaSathane. Hayibo. Sakuze indaba yama birthday, sakhuluma ngama birthday. So but lapho indaba yokucelebrate ama birthday yaqala lapho, ukuthi ukuhlela ama birthday ya celebrate because i birthday kaSathane iya celebratewa. Lapho uma celebrate i-birthday kaSathane, lapho kusebenza amandla obumnyama, kusebenza ama sacrifice, people they must sacrifice, people they must be initiated embusweni kaSathane, people they must be recruited, ukuthi kuyasetshenzwa nje kakhulu ukuthi le birthday mayiza kube abathakathi ba recruited, ama devil worshipper are recruited, ama sacrifice ayenziwa ngale birthday leyo, igazi liba khona, liba liningi embusweni kaSathane. Amen. Yeah, So man. that is why sibazalwane akufanelanga ke sibambele nama birthday, asifanelanga ukuthi thina sibazalwane celebrate indawo namhlanje mina ngiyazalwa, ngicelebrate i birthday yami. Akufanelanga because it's not biblical as celebrate i birthday as umzalwane. So kithi abazalwane zonke insuku ziyafana. Monday to Sunday is the same day, January to December is the same day. UPaul makakhuluma ngeinsuku ukuthi bazalwane insuku thina kithi zonke ziyafana. Akunasuku esilithatha sithi leli li special ungidlula amanye amalanga. Wonke amalanga kithi amalanga afanayo. Lithi iBhayibheli, uPaul makayibeka le ndaba ukuthi kwabanye abazalwane kunomunye umzalwane athi, "No, mina ngithanda ukuthi Ngihlonipha kakhulu ilanga leSunday. Omunye athi, "No, mina ngihlonipha kakhulu ilanga leWednesday. No, mina ngihlonipha ilanga leSaturday." Uthi kodwa kithi sibazalwane wonke amalanga ayafana. There is no special day ukuthi namhlanje is because it's my birthday, fanele ngiyicelebrate. We don't celebrate ama birthday party because this thing yaqala kuphi? Iqala embusweni kaSathane, because uSathane ise ibirthday yakhe ya celebrate. So this thing ya the influence le yaqala yangena ke manje nasemabandleni, yangena nakubazalwane, yangena nase emhlabeni, ukuthi asiqaleni celebrate ama birthday wethu, kuthengwa ama gift, kwenziweni. So that is why imbuso kaSathane kuba nama gift athengwayo. But okubaleka kakhulu ukuthi ba recruit abantu bakhona ungena ukujoin imbuso kaSathane, fanele kube nama sacrifices enziwayo. So uma sesibazalwane ke, asicelebrate nama birthday. Ama birthday cha, asiwa celebrate. Wonke amalanga kithi singabantwana baNkuluNkulu ayafana. So makabuza lapho, ubuza futhi ngendaba ye isahambisana nale ukuthi ama stars, ama stars abo birthday stars, abo Capricorn, abo Libra, wonke lama isahambisana nendaba ukuthi a celebrate ama stars, a celebrate ama birthday path, ama birthdays wa wethu singabantwana bakaNkuluNkulu. And then lapha, because kuma Libra or kuma stars wokuzalwa, ukuthi wena ma uyi Capricorn, ba it's not, sort like bascana impilo yakho, bakutshela ukuthi impilo yakho izohamba kanje. Ma uyi Libra ufanele uthandane nomuntu oyi Capricorn or oyi ini. Those things are they are from the kingdom of darkness. They are from it's not biblically. They are from the kingdom of darkness. Those matches, they are from the kingdom of darkness. Izinto ezenziwa pheza ezageneratewa from the Halloween part of everything of celebration, ukuthi fana ne prophecy, fana these fake prophecies, ukuthi sometimes ba prophesy ukuthi, hawa, we see your future, ukuthi izohamba kanje, hambe kanje, hambe kanje. But all fana ukuthi lokho, they are most of the pastors, most of the prophets or the fake prophets, they also consult ukuthi bakhona ubuza ukuthi ubani impilo yakhe hamba kanjani. It's not like it's from their own spiritually prophecy or whatever. So baya consult, abaqale babuze ukuthi, "Okay, Sunday so prophet, ngifuna ukwazi ukuthi ubani nobani nobani impilo yabo ihamba kanjani." They consult before they come to church, and mabeze enkonzweni beza abaphethe information abayobuya uconsulta ngayo from la kuma la kuma stars or ever. Bakhona ubuza ukuthi impilo yakho ihamba kanjani. So those are not prophets that are from God. So that is why as Christian we don't need to celebrate those things. Kithi amalanga wonke ayafana. Yebo, zideep izinto lapha ngaphandle. Very deep. Phela mawucabanga iHalloween nje i holiday, not a holiday, but lama celebration nje wabuka unga awa understandeki but ungawanaki. Kanti ane deep meaning. Noma ungabheka futhi Halloween ngendlela futhi bagcoka ngayo, because namhlanje bese sokhuluma indaba zangokugcoka, it's the color normally iba black and white. Bathanda ukugcoka kakhulu black, is all black or is black and white. I color nje isebenza kakhulu ku Halloween because nayo ine spiritual meaning why bagcoka black and white. So that is why Halloween, umzalwana, we don't celebrate that kind of a holiday. Asingeni kuyo. We are far from that holiday. We distance ourselves from that holiday because celebration ye birthday kaSathane. So indaba zoku celebrate birthday iqale lapho ukuthi ama birthday seka celebrate. And ma the surprising part, maye le ndaba celebrate ama birthday sengene naseyinkonzweni, emabandleni kuya celebrate, but noba celebrate birthday kamfundisi, bona people, they will go all out, ba spend imali ukuthi today ibirthday kamamfundisi, today ibirthday kamfundisi. Eish. And angazi labazali bayithethe phi lento, bayikope kuphi, but yona it's not something which it's biblical and it's relevant to the scriptures as celebrated in birthday. So abazali bathi, "Hayi, namhla ibirthday kamfundisi, siya celebrate, kwenziwa ama braai, kwenziwa ama party." I celebration ayibe celebration of any day anyone ufuna, but ibe ingabi specific to say to ibirthday kamfundisi siyi celebrate. So I akufanelanga celebrate because ma celebrate ukuthi sikopa lento eyenziwe kuphi, eyenziwa embusweni kaSathane ngama Halloween, celebrate ama birthday. Ayish. Namhlanje abazalwane vele sebakwenza konke lokho. Vele say it's something which it's normal ukuthi vele ka celebrate, hayi, se celebrate ibirthday kamfundisi, spend imali, kwenziwa yonke lento ukuthi hayi, ibirthday ya bishop, ibirthday ya apostle, ibirthday ngomprofet. And ngithanda uxolisa abazalwane mhlambe lokho kunikhubekisa ke nina nikwenzayo and nikuthandayo. Ngizongixola, but leli iqiniso elivela embusweni kaSathane ukuthi lokho kuyenziwa, and the reason why bekwenziwa because i celebration kaSathane iHalloween is a birthday kaSathane. So then iyaqala kwa celebrate lapho lento, yaqalwa yafakwa ke. Mawubheka nje ibandla lakuqala lemuva le, benga celebrate indaba zama ukuthi umfundisi uya birthday, siyam celebrate. Khona sikuthole eBhayibhelini. Akukho naseBhayibhelini lokho. Kuqala manje, ngikhumbula isikhathi mangizela lapha, ngikhumbula ukuthi lapho kuqala lapha kuboma 2007 ukuza ngapha, mase qala ungena kakhulu la le lamasonto esithi eze ukuthatha iChristianity ayenze ayihlanganise from amasonto omthetho namasonto we wokukholwa, bayihlanganisa bayenziwe. Ngikhumbula sikhulumile ngayo last time. So lento zaqala maye kwaqala kwavela izinto ezenziwayo, because lento sometimes ezinye ama instruction avela from the kingdom of darkness. Kufana nendaba yokuthi angithi abazalwane, umfundisi makenze kahle akufanele appreciate, but now indaba yoku appreciate abafundisi, it has become a law, ngathi is biblical ukuthi abafundisi aba appreciate, fanele uspendwe kube ne special ceremony ukuthi no appreciate abafundisi. We know ukuthi abafundisi, we are going through a lot. Siya we know ukuthi abafundisi kuningi nje esihlangana nakho. Sometimes we need to be sibe si appreciate you, but we must not come to a point now we are celebrating a pastor ngathi celebrate uJesu noma celebrate ukuthi uJesu wasifela. So abafundisi, they've become the gods of the churches, they've become the gods of their ministries. It means ukuthi umfundisi maka uyacelebratewa, uba uNkulunkulu walesikhathi leso, uba uNkulunkulu wesonto lakhe. So it's very wrong. We must not do that. The only person that we must celebrate, the only person that we must honor, uJesu, nguye wasifela. Yebo impela. Akuna mfundisi owafela ibandla, akuna mfundisi one amakhiya wasezulwini ukuthi bazalwane manje ngicelebrate ngiyonikeza everybody, ngizomnikeza indlu ekhaya ezulwini. The only person onamandla ukwenza lokho uJesu. So abafundisi, sesithetha abafundisi, sesibenze ukuthi manje sebangibani, sebanguJesu bethu. That is why uze uzobona ukuthi manje le ndaba seyilahlekile, seyiphumile kakhulu esiporweni. Kuba nendaba ukuthi kufika isikhathi sokuthi manje abafundisi ba benze ama t-shirts, kube ne picture kamfundisi, ukuthi hayi, le picture kamfundisi leyo, as much as bathi fundraising, but bathi niwagcoke lama t-shirt lawo, and mawuyigcokile mhlambe uyahlupheka ebusuku, lala ngale t-shirt kamfundisi, izinto zazohamba kahle. Maya kuma job interview, gcoka le t-shirt. Like manje they've become the idols. Idols, yes. Sekukhonzwa bona. Mawuyithola le t-shirt, le sometimes enguye ama stickers, uthola mhlambe kunama stickers ababekwe emotweni weyithombe zabafundisi, and they are very expensive, ayadura, ukuthi hayi, mawuyifake le sticker les emotweni yakho, uba protected. Mawuthatha le sticker usifake efrijini yakho ngendlini, usithathe usibeke ebodeni, sesithombe sikamfundisi. That is also ifana nenokuthi we are celebrating the pastors, sibagugile, sibabe sibenze onkulunkulu bethu. So it means asisabelieve ukuthi uJesu uyinkosi, sibelieve ukuthi umfundisi wethu uye onamandla, and then yonke into esiyenza siyenza through yena. And abafundisi kahle kahle, mase sikhuluma iqiniso bazalwane, that's why abafundisi babizwa ukuthi are the servants of God, bayizisebenzi zikaNkuluNkulu. And basebenza ini? Basebenza ngemimoya, basebenza ibandla. So manje lento seyijikile, abafundisi, they become celebrities, nabafundisi ama celebrate abafundisi. Ama bishop, they've become celebrities, so seyibiyo esiba celebrate ongidlula uJesu wasifelayo. Yeah, bungozi. And akufanele ukuthi sithathe ama sithathe izithombe zabafundisi sizibeke emakhaya ethu, sithi no, mangibona lesithombe sikamfundisi, I know ukuthi ngivikelekile. Cha bazalwane, is very wrong, ayifuneki lento leyo. uNkulunkulu akasize nje sivuleka amehlo. I know ukuthi most of the churches bayazenza, bathi no, babanye bavela ngendaba ukuthi no, we are doing ama fundraising, siya fundraiser, but seyifana lento isibuyela back manje, isithatha isibuyela back le ndaba enza ama products, ukuthi kusetshenziswe indaba yamanzi, kusetshenziswe indaba yamafutha, kusetshenziswe indaba yotswayi, kusetshenziswe all these kind of things zisetshenziswe. Why? Because ukuthi bathi no, we are fundraising, but mawubheka ukuthi izisuka kuphi isusa sazo, uyabona ukuthi uhlele lento zisuka kuphi, zisuka embusweni kaSathane. So we don't have to celebrate ama birthdays, we don't have to appreciate pastors who there is a special day today, ilanga labafundisi, aba appreciate. Lokho ngoba sekwenza ukuthi abafundisi baphenduke babe aboJesu. And the surprising part ukuthi umfundisi ukunikeza isithombe sakhe, usibeke endlini, sizokuvikela. But yena thola umfundisi yena ucasha ama-bodyguard ukuthi amvikele. Why yena angavikeleki? Because if I believe ukuthi uyakhona ukuvikela without bodyguards. Baba nama-bodyguards abafundisi abahamba nabo bavikele, but thina wathi thina sibazalwane, wena thatha isithombe usibeke ngendlini, sizokuvikela. Thatha lesithombe usibeke emotweni yakho, sokuvikela ingozi. Thatha lesithombe, sokuvikela Ey. igebengu. Impela nje kuxhaphaza abantu, nabantu ke bese beyaxhaphazeka. Bayacaphazeka, bathi hayi, khosi umfundisi uthi esithatha isithombe sakhe sisibeke endlini, sokuvikeleka. Bazalwane, I'm saying this over again ukuthi igama lika Jesu, uJesu uyonamandla. Amen. And fanele sikwazi ukuthi masikhuluma ngendaba yomusa, indaba abafundisi, as much as basihola or sihola abantu or sihola ibandla, but ibandla line right lonke ukuthi likhuleke direct kuJesu. We are not praying through umfundisi. Amen. Sikhuleka straight kuJesu, siphiwe amandla ukuthi sizikhulekele. UJesu wasinikeza le ndlela ilungelo. That's why Jesu wafa esiphambanweni, Amen. ukuthi abridge le bridge ukuthi kube ne third person, ukuthi efanele kube nebandla, kube nomfundisi okhulekela ibandla, akhuluma noNkulunkulu ngendaba yebandla. Yes, bafundisi, ibandla siyayikhuleka, siyabakhulela abazalwane, siyalikhulekela ibandla, siyakhulekela ezinye ingcenye, kodwa uNkulunkulu usiphe siphiwe ilungelo ukuthi nathi sizikhulumele noNkulunkulu, sizikhulumele noJesu. That's why I always encourage indaba ukuthi bazalwane, emthandazweni lapha zonke imfihlo zivela khona. Emthandazweni lapha fanele sihlale khona, sizithandazele thina. Amen. Amen, amen. And then okunye futhi le nceko ikubuzayo, ibuza ngendaba yokuthi why fanele siva amasonto ngo Christmas ayavalwa. Ya bazalwane, actually masikhuluma ngendaba yokukhonza, inkonzo ayivalwa. Akuzange kwaba kunelanga bathi manje inkonzo ivaliwe, akusakhonzwa. Vele it means amabandla aphenduka ama business, bayazi ukuthi everybody is going on holidays, nabo abafundisi bavala, baya kuma holidays. And whereas ukuthi lapho ke isikhathi esi very critical ukuthi embusweni kaSathane kuyaliwa manje, thina senza nesivalile. Sivalile, inkonzo ayivalwa. Inkonzo 365 days a year inkonzo fanele ivulwe. Sikhonza 365 days, asinakuthi ba namhlanje sivalile, asiye enkonzweni. Fanele sikhonze in December, January, Christmas, nini, no, every day siyakhonza. Amen. uNkulunkulu iba asithathe ibreak endabeni yokukholwa. So Amen. lokho nje sekwenza ukuthi manje ngathi amabandla, i-problem ukuthi amabandla sesiphenduke kakhulu ama business. Amabandla, whatever we are doing, say sikwenza nge program yokuthi business ithini. That is why emabandleni uthola ukuthi kunama strategic planning, ukuthi there's something called a strategic planning. Kuyaplanwa ukuthi manje fanele ukuthi imweso yenza kanjani, so iwina kanjani. Asisa involve umoya ongcwele. We are planning strategically. It means everything eba business. Uma sefanele sokuwina imoya, it means we are saying siya advertise. We are not going out to win souls, but we are advertising our businesses or amabandla ethu. So everything now siruna as business. Eish. Umoya ongcwele simthethe, sayenzani, sambekele Sambeka eceleni. eceleni. Sabele sasebenzisa ama programs we business ukuthi ibandla fanele advertise, ibandla fanele ibe nama strategic planning, plan ukuthi senza ini, asenza ini, senza ini. It's good to plan, but we must involve the Holy Spirit. Amen. Ibandla fanele lilidwe umoya ongcwele. Amen. We are not then asilidwa ama programs wenkonzo, silidwa umoya Umoya ongcwele. ongcwele. Ngithanda le verse iBhayibheli lapha ku encwadini ya yezenzo, lithi uPaul befanele ahamba ayoshumayela kwelinye, I think it was Laodicea, kodwa lithi umoya kaNkuluNkulu wamstop uthi no, ungayi lapho, iya eCorinth or eEthiopia. So lokho kubonisa ukuthi uNkulunkulu, umoya kaNkulunkulu uyo osiholayo. Asiholwa ama programs webandla, siholwa umoya kaNkulunkulu. Ungathi wena, no, mina ngifuna ukuthi ngihambe ngiyoshumayela eCape Town, uma uthi cha, uye eCape Town, uya eBushbuckridge. Because manje sekune program engiyibekele ukuthi mina I'm going to Cape Town. Uma singalandela umoya, ngizohamba ngiye kuphi? Ngiye eBushbuck, eCape Town, because ngilandela iprogram yenkonzo, angilandeli iprogram yakamoya. UNkulunkulu uyazi ukuthi mama kathi no, ungaye eCape Town, uya eBushbuckridge. Why? Kunesizathu sokwenza lokho. So that's why afanelanga sirely kakhulu ema programming, asirelyini kakhulu emoyeni oyingcwele, siholwe umoya oyingcwele. Amen. Amen. Qiniso lelo, yebo. Enye imibuzo kabazalwane abawubuzile, babuza indaba yokuthandaza. Babuza ukuthi bakhwe bazalwane, sifuna ukwazi ukuthi sithandaza nini. Ngiziphi ikhathi esithandaza ngazo? Sithandaza emini, sithandaza ebusuku, sithandaza noma nini na? I-question abazalwane abayibuza, and baningi abayibuza, bafuna ukuyazi because bathi kunabazalwane ababa-advisile ukuthi hayi, ukuthandaza ebusuku ukuthandaza kwamadimoni noma ama devil worship athandaza ebusuku, nezangoma zithandaza ebusuku. But from the kingdom of darkness ke, I want to just give you a perspective ukuthi why si recommend ukuthi abazalwane ukuthandaza. Abazalwane, anytime siyathandaza. Wonke, any hour, any minute is a prayer time, we pray. Amen. That is why in the Old Testament, I mean in the Old Testament, even in the New Testament, there was something ukuthi abazalwane sale bayidevelop, babiza ukuthi is a prayer watches. Prayer watches, it means you pray for 24 hours, each and every hour kuba nesikhathi othandaza ngaso. Fana nokuthi for example, uthandaza ngo-12 ebusuku, uthandaza ngo-3 ekuseni, uthandaza ngo-6 ekuseni, uthandaza ngo-9 ekuseni, uthandaza ngo-12 ekuseni emini, uthandaza ngo-3 in the afternoon, uthandaza ngo-6, uthandaza ngo-9 ebusuku, sesikhuluma ngobusuku, ebusuku manje, then uthandaza ngo-12. So ikupha 24 hours, based ukuthi ama prayer watches. So it means each and every hour, each and every watch, if muthandaza ngo-6, because it's 6, from 6 to 9, it's 6, 7, 8, 9, it's 3 hours. You the people sanse ba cover that prayer slot, khona abathandazayo lapho. So even now, old kwi New Testament, lithi iBhayibheli uPeter waye isikhathi ahlangana ma makahamba ethempelini, wahlangana nendoda, lithi iBhayibheli beyihleli ngasemnyango ifuna ukucela imali. Lithi iBhayibheli it was the prayer hour, prayer Peter was going to the prayer at 3, beyayo ukuthandaza ngesikhathi saka 3. So le ndoda mayimcela imali, uthi iBhayibheli wathi igolide nesiliva asinalo, but enginakho ngikunika khona, egameni lika Jesu sukuma uhambe. So lokho ngikhuluma indaba yokuthi uPeter wayokuthandaza ngo3, so meaning that actually naye bekafola under the scope so se prayer watches. But ukuthandaza wonke amalanga aya siyawathandaza, zonke ikhathi siyazithandaza. Amen. But why ke si advise abazalwane kakhulu ukuthi asithandazeni ngo12 ebusuku? The reason why, normal, because I'm from the kingdom of darkness, masikhuluma ngendaba ye kuna this thing esibiza ukuthi ucasta ama spell, spell casting noma u-attack, no, is a attack where abathakathi ba practice all these evil things ukuthi they must cast a spell on you, bakuthakathe, ama devil, but they must attack you. Isikhathi sabo basitargeta kakhulu, batargeta u12, from 12 ufika ngo3 am. With these times, the kingdom of darkness is so active ecasteni ama spell, ekuqalekiseni, ekuthumeleni izifo, ekuplanteni ingozi. It's very actively our leyo, it's very very active. The reason why bakhuluma njalo, bathi babelieve ukuthi noma baprove ukuthi ispell sinamandla kakhulu ukusebenza if somebody or the person esifanele sosebenza kuye simthola alele. Masimthola alele, because ingqondo ilele, iphumulile, umzimba uphumulile, sebenza ngamandla kuyo. That is why uthi mhlambe ekseni ulele usharp, mara ekseni mawuvuka, uvuka so uyagula. Why? Because u-attackwe ule ulele. Emini, when your body is active, uphila, ufunction, uya ngapha nangapha, mabacasta ispell ukwazi khona ukusebenza, sibi namandla. Any hour lapho ungalalanga khona asibi namandla, kodwa mawulele siba namandla kakhulu. And lama hour laba target, aba target i hour la ka 12 ufika ngo3 ekseni noma namanye ama hour ilanga maselishonile. Bayazi ukuthi ubumnyama, ama devils bathanda kakhulu umnyama, nabathakathi bathanda kakhulu ukuthi basebenze under the cover of darkness. That is why ucasta ama spell ngale khathi lezo kubalekile, and bayakuthanda ukuthi siyazi ukuthi masisebenzisa ngalesikhathi lesi noma kanjani. So masi enkhela abazalwane, bazalwane, asithandaze ngayikhathi lezo, ukuthi uma ispell isicastiwe kuwe, mawuvukile uthandaza, asibi namandla okusebenza. You can usikhansela same time, asisebenzi. That's why sithi umthandazo unamandla. You pray and cancel everything. Mawuthandaza ekseni, uthandaze, ukhansela konke. Mangabe mhlambe you know ukuthi finances, financially ubile nama problems amaningi, imali zakho ziyalahleka, uphathi kwezikweletu, vuka ngale hour ka 12, ukha ucancel everything ebayikhulumile ngemali zakho. Whatever yayitshontshiwe kuwe, wayirestore kule hour lelo, because the activity eningi iyenzeka la. And futhi kuba namalanga ke la u Ama devil worship asebenza khona kakhulu. Fana nokuthi ma bafuna u for example, angicale ngale yenyanga, the full moon. Kunama spell a special acastwa only on the full moon. Bathi this spell bayibiza ukuthi the full moon spell, noma ubuthakathi obenziwa only under the full moon. Kunamanye ubuthakathi obenziwa if the moon is half moon spell. And then kunamanye ama spell enziwa if akuna moon, it's no moon spell enziwa lapho. Ubuthakathi nje obuningi obenziwa lapho. So all these things ezwane zenziwa ebusuku. So it means i-hour lokuthandaza, i-hour lebusuku, i-hour elinamandla. Eminye imithandazo, yes, inamandla, kodwa i-hour leli yiyo li-reverse everything. Ama destinations amaningi noma izinto eziningi zachangewa ebusuku abantu balele. Lithi iBhayibheli, uJesu ukhuluma ngendaba, uthi makaphe example ukuthi kwakunomhlanyelo wahamba wahlanyela ensimini yakhe. Makahlanyela, wahlanyela imbewu embi. Lithi iBhayibheli ebusuku makalele, nesitha safika sahlwanyela imbewu embi. Bese isebenzi zaphiye zabona ukuthi, no man, lapha kunembewu embi la, kwenzeka leni? Why kunembewu embi? Lithi iBhayibheli babuza ukuthi, inkosi noma umphathi wabo uthi, why lapha sihlwanyela imbewu enhle kodwa sibana nembewu embi? UJesu wathi inceku mayiphendula yathi isitha sizile ebusuku silele, safika sahlwanyela imbewu embi. So meaning i-hour lasebusuku yila kuhlanyelwa khona imbewu embi. Sathane lapho usebenza kakhulu, usebenza ngamandla. But umthandazo wona fanele be 24 hours, sithandaza noma ngasiphi isikhathi, kodwa umthandazo onamandla, umthandazo okhansela wonke lama problems esihlangana nawo emishadweni yethu, ama problems esihlangana nawo emalini zethu, ama problems esihlangana nawo emisebenzini yethu, ama problems esihlangana nawo emabandleni esiwaholayo noma ebandleni esikhonza kuwo, i-hour lasebusuku, that 3 12 a.m. to 3 a.m., kula fanele sisebenze khona ngamandla. oh yebo All the destinations, if something ekulahlekela, uphila ukuthi mhlambe wawukholwa kahle, awusakholwa kahle, ulahlekelwe, sebenzisa le hour lasebusuku u restore everything ekulahlekele, because it is active. That's why ngithi basebenzisa le hour lokuthi mawulele ebusuku, ispell sibe namandla ukusebenza phezukwakho. But mabathi ba casta this spell kwe bakuthola u eh u uvukile uthandaza, asibi namandla. Mawungabheka ukuthi ama abathakathi abaningi bandize ebusuku. Emini ake wathola umthakathi, abathakathi ebusuku ba emini ba relaxile, ba prepare ukuthi, like, they are preparing ukuthi ebusuku so casta ispell kubani and sokwenza njani. Emini they are preparing, they are preparing for the, or if mhlambe baphethe ikhali, baya bayazenza ukuthi zibe bukhali, they are going to fight the war ebusuku. Emini abalwi impi, emini everybody relaxile. Amen. Amen. So meaning i-hour lokuthandaza, asebenze i-hour leli lasebusuku. Laba loyi nabo abasebenza wona, silwa nabo, we are fighting against them kulona le hour leli. But any hour li right, asithandazeni. Kodwa leli umthandazo onamandla kakhulu, umthandazo wasebusuku. And uma ungabheka ukuthi vele abantu abaningi ebusuku siyalala, asithandazi. And masivuka ekuseni sivuka sekumoshakele. Asakhona ukurivesa. Why? Because besilele, isitha safika senzani? Safaka Sasahlela. Imbewu embi. Sasihlala imbewu embi, kwamosheka. Mawuvuka ekuseni nje, uvuka soyagula, uvuka izinto zimoshakele, uvuka songaphathi kwezikweletu, because ebusuku uNkulunkulu ukhulumile. Mhlawumbe uNkulunkulu ufikile wakhuluma nawe emaphupheni, walibona iphupho, wathi, hayi, ngizavuka ngilithandazele ekuseni. Sometimes ubona iphupho elisnacks elithusayo, ufanele uvuke uthandaze because Ngaleso sikhathi. Ngaleso sikhathi leso wathi, hayi, ngizayithi ekuseni uma ngivuka ngalithandazela. Yes. Kanti ngalesi masuvuka uthandazela, we are already late, imbewu seyihlwanyelwe. And ukuze u-reverse everything, it will take you fasting and prayers and all those kind of things ukuthi ureverse lento uSathana ayihlwanyelile ebusuku. Amen. Amen. Okunye ke okubaluleke kakhulu endabeni yomthandazo, sakhuluma ngendaba yokuthandaza ebusuku, indaba umthandazo engifuna ukuyimention endabeni yomthandazo, kona this thing emthandazweni, bazalwane, ebaluleke kakhulu. Umthandazo, masithi umthandazo unamandla, it's we are not joking, but we are serious about that. Umthandazo ke, bazalwane, ngendlela unamandla ngayo lo, ngakubona mangisembusweni kaSathane. If mhlambe okay, for example, uvele emndenini owawusebenza kakhulu ama altars, umndeni owawusebenza kakhulu ubuzang ubungoma, indaba zobunyanga, owasebenza ama rituals nje amabi asebenzisa embusweni kaSathane, and then mawusewungena endabeni yokukholwa, but uya realize ukuthi manje impilo yakho kahle kahle ibambekile, awazi ukuthi ibambeke kuphi. Kodwa uNkulunkulu, mhlawumbe uNkulunkulu afike akunikeze emaphupheni ukuthi mani impilo yakho kahle kahle ibambeke la, nayi la ibambe khona, ikukhombe emuva la uvela khona. So masithi umthandazo unamandla, sithi umthandazo unamandla ukuthi mawuthandaza la lenkinga yaqala khona. Umthandazo uyahamba, can travel 30 years back or 40 years back la kwaqala khona lenkinga obhekene nayo. Wafika umthandazo wafika wayibhidliza. Wayisusa nje lenkinga, yaphela. Umthandazo unamandla ukuthi in your current situation usolve lenkinga obhekene nayo manje. Umthandazo unamandla ukuthi even into the future yakho, la uya khona, yengane zakho, yomshado wakho, yebandla lakho, ufike umthandazo uyisolve le zinto. Umthandazo unamandla ukuthi ukhona ukuyela emuva, ubhidlize lo kwamosheka khona, ulungise, uthathe everything uyibeke kahle. Usolve lokho obhekene nakho manje, usolve nenkinga ezingakuvelela in future. That is why masithi, bazalwane, masihlale emthandazweni, we are not playing, we are fighting, siyasebenza, because okunye kwakwenziwe thina singakazalwa, okunye ozinye inqumo zathathwa abazali bethu noma izathathwa igeneration yethu noma our grandparents, whoever bayithatha bafaka nathi singakazalwa, ethola mhlawumbe siyasilandelela, iyasihlupha. But mawusemthandazweni unamandla ukuthi ukhansele konke lokho, ukuthi lokho angikufuni empilweni wami, ngiyakususa, ngifuni kukhanseleke. Amandla umthandazo masikhuluma ngawo, umthandazo masithi unamandla, sikhuluma into efana nale, ukuthi umthandazo unamandla. Oh yes. Amen. Amen. And okunye fanele si futhi ke sisakhuluma indaba yomthandazo evane si engithanda futhi ukuxwayisa kakhulu ngakho abazalwane, ukuthi we must be very careful, bazalwane. Usathane ku social media, masithi usathane social media uyisebenzisa kakhulu, uyisebenzisa. Nathi ke sibantwana baNkulunkulu, asisebenziseni for the benefit of the gospel of Christ or ukushumayela ivangeli nokuxwayisa ibandla likaNkulunkulu. Lesi sixwayiso engisinikeza abazalwane ukuthi, bazalwane, kuna these things egcwele la kuma social media ebizwa ukuthi ama rituals or rituals, whatever rituals eperformayo. I will give you example to say, bathi thatha, mawufuna ubona ngathi inhlanhla zakho zivalekile noma ufuna umsebenzi, ufuna umshado, in thatha iglass lamanzi, ufake R5 coin or ufake whatever silver coin, ufaka ezi 3 or 2, le glass lelo ulibeke eduze nombhede wakho la ulala khona. And then every day ekuseni uma uvuka uthatha lamanzi, uthela kancane, ugeza ubuso ngawo, amanye uyawaphuza. It can take you 3 days, it can take you for 7 days. And abazalwane abaningi, or mhlambe abaningi, angingathi abazalwane, ngithi abaningi, sometimes ba respond ukuthi, "Eish, sale ngiyenza le ritual leyo, ngiyenzile for 7 days, bangifonela, ngathola umsebenzi," or, "Ngiyenzile le ritual leyo, bengicabene ne partner yami or husband yami, besicabene, yabuya." Mayicala isesekahle, uzoyibona ngathi yihle kakhulu, ujabule ukuthi hey, lento iyasebenza. But you are being initiated in the marine kingdom, wena awazi. Sambona ngakhuluma nje nahleli nje ku TikTok, awumazi, azange wambona, akuphe just ama instruction ukuthi yenza kanje, thatha amanzi ufake eglazini, beka embhedeni wakho ekamera la ulala khona for 7 days, ugeze ngawo, amanye uwaphuze, ugeze ngamanye uwaphuze, geze ngamanye uwaphuze, izinto zakho zizokhanya, yebo, zivuleke. Masezi lento masezivulekile, bese angithi manje everything in a price, you there must a price to pay. Kune price fanele uyibhadale. Zivuleke zibe kahle, kodwa bese inkinga ziyaqala ke manje emndenini wakho, noma soqala uhlushwa maybe ebusuku mawulele uba ne spiritual husband or uba ne spiritual wife. Why lento sicale zenza? Because ukuthi wena usilandile ungazi ukuthi we are taking this. Mawuthatha amanzi are connected to the marine spirit or to the marine kingdom. Lamanzi wasebenzisa, it means wena you are saying, "I am joining or I am accepting ukuthi ngibe isebenzi sombuso wasemanzini." And umbuso wasemanzini kakhulu uthanda ucansi, kakhulu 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 uthanda ucansi. That is why uthola amanye abantu abaningi ebangene kulento bahlutshwa ama spiritual husbands, bahlutshwa ama spiritual wife, because lamanzi abacala bawaphuza. Doesn't mean it manje ma mawuphuza ukuthi noma amanzi engwaphuza, amanzi wasempompini, noma amanzi awa amanzi wemvula or amanzi wasemfuleni, any as long as kuamanzi, noma lamanzi wathethe enkonzweni wawaphuza, noma lamanzi wathethe kumprofeti wawaphuza, those amanzi lawo, they are connected to the marine spirit. Abazalwane abanye bengikhulumela ngatsho ukuthi, bazalwane, uma sikhuluma nge, for example, uma sikhuluma nge-MTN, MTN it's a network, whatever provider. Ukuthi but amafoni esiwasebenzisayo ku-MTN awafani. Abanye basebenzisa ama-iPhone, abanye basebenzisa ama-Samsung, abanye basebenzisa lamafoni amancane, amapopotana, but everybody with that kind of a phone, they are connected to the network. So meaning akunandaba ukuthi usebenzisa yiphi phone. What I'm trying to say ukuthi awunandaba ukuthi amanzi owaphuzile uwathethe empompini, amanzi emvula, amanzi owathethe elwandle, amanzi owamnikela umprofeti, amanzi owathethe emfuleni, amanzi wonke owasebenzisayo, they are connected to the marine kingdom. Once wasebenzisa as a ritual ukuthi now I am performing this ritual because indaba yamanzi, bathi no, vuka ebusuku ngo-12, uthela amanzi endishini, ugeze ngawo, ugeze, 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 you are inviting all these spirits, izokuhlupha kakhulu. And mase zikuhluphe lento, le moya le inenkani, mase fanele ihamba, ifuna ukuhamba, why invite ayangena kuwe. Uthi ihambe, inamandla, inomzukuzuku nje omkhulu kakhulu because of the ritual that you have performed. Wena usitshela ukuthi hayi, yes, ngifuna inhlanhla, wayithola inhlanhla, but inhlanhla leyo, end of the day fanele yenze, fanele uyibhadale. And that's why uthola mhlawumbe abaningi manje sothi sebahlanga hlangana, sebayaqala, soqala uyagula, mase uqala ugula, uguliswa ukuthi lento wayithatha usebenze ngayikhona, isegazini lakho, uyiphuzile, ugezile ngayo, seyihamba nawe empilweni yakho. So we must be very careful what we are doing, bazalwane. Hey. Not everything oyisibona kuma ku social media or kuma TikTok, wherever, sicabanga ukuthi yes, iyasiza, iyaphilisa. And abangasitsheli khona these people abasebenzisa lokho, ba kunokhona abakufihlayo. Babanye bathunywa ukuthi hambani no recruiter. Those people, they are recruiting, basemsebenzini, ba recruit. And if maba recruiter bafuna ukuthi senzeni, sijoin, sithi hayi, lento iyasebenza, and somebody will come back akunikeze testimony ukuthi hayi, lento iyasebenza. People, we are joining the kingdom of darkness singazi. Sijoin umbuso kaSathane singazi. We are joining the marine kingdom singazi. So all those rituals abasebenzisa kuma TikTok, wherever, la ubona khona social media baz advertise, those things are the rituals and they are from the kingdom of darkness. No matter they are bringing good luck in your life, zikunikeza ini, but end of the day we are going to pay for it. Yo. Ayihambi mahala. Ayifani nomthandazo. Umthandazo, there's nothing that you could pay ngabe uzosola, but why bengithandaza? Instead mawuthandaza, everything, umthandazo uletha a positive change and a permanent change in your life. But lento zama rituals, they are very temporary. Zohamba zihambe, fike ziphele. Mase ziphele, zikushiya nokugula, zikushiya nama spiritual husband, zikushiya nenkinga, zikushiya namabhadi, zikushiya. That's why uthola abaningi sebagcine baphumile emishadweni, balwile nama husband, balwile nama wife, because uthi lama rituals beba performa, bathi no, thina siletha ukuthula. Abanye sesihlutshwa ingane zethu because of the ritual that we are performing. Lento sezihluphile, mase sezingena enganeni zethu, and ukuzikhipha, yo, Umsebenzi. Umsebenzi omkhulu kakhulu. Yo. Because idemon malingena, ukuphuma, hayi, I'm telling you, umsebenzi omkhulu. So abazalwane, we must be very careful. Bazalwane, we must be very careful because abanye abantu, the people out there, they are baningi, abanye bazibiza abaprofeti, bazibiza abafundisi, kodwa they are not from the kingdom of God. Basebenzela, once kwaqala kwaba khona ama products asetshenziswayo, kusetshenziswa indaba yamanzi, kusetshenziswa indaba yamafutha, all those kind of things, we are know ukuthi you are joining a certain kingdom. Wena ungazi ukuthi hayi, mina ngilandela umfundisi uChabango, kanti no, we are, we, you are joining. So we must be very careful ukuthi uNkulunkulu asisize, singalahlekiswa lokho esikubona kuma social, because those things, mase zibuya, zibuya zishaya umndeni, mase zibuya, zibuya zishaya ifuture yakho, mase zibuya, zibuya zishaya abantwana bakho. And ngalesikhathi leso usele one, lo muntu bekakukhombisa ukuthi yenzani, yenzani, akasekho lapho. And akasakhona ukukusiza naye because naye wajoyiniswa mhlawumbe naye ukuthi hey, nami angeke ngijoyine ngiyi-one, ngifuna ukuthi konke lokhu ngikwenze. So ngithi abazalwane, asihlaleni emthandazweni. Isikhali sethu akube mthandazo. Isikhali sethu, bazalwane, akube mthandazo. Umthandazo thina, I know ukuthi ukufasta, ufasta, I see something e simple, but asisijwayezeni ukufasta, asijwayezeni ukuphila ngama fasting, asijwayezeni ukuphila ngomthandazo, pure Amen. prayer, kube nje umthandazo pure, pure, pure. uNkulunkulu uzombona sebenza. uNkulunkulu isimo sakho masichintsha, uzosichintsha permanently, so not temporarily, because lento zama rituals, they are temporary, zizochange for a certain period of time, but after that time mase zibuya, fanele ubhadale. And mase zibuya, mhlawumbe sokuthi okay, hayi man, mase uya mhlawumbe komunye umprofeti, hayi man, athi no, ya, inkinga yamosha ukuthi waphuza amanzi owabona ku social media. Manje sekufuna ukuthi uhlabe, mhlambe fanele uhlabe inkukhu, bathi hlabe inkukhu, ugeze ngegazi lakhona, or Hlaba imbuzi or hlaba inkomo, whatever, zabakutshela ukuthi no, lento sesifuna ukuthi sesifuna ukuhlatshelwa. Abangakutshela ukuthi khona okungenile kuwe. Sesifuna ini? Sesifuna ukuhlatshelwa ke manje, because wena wathatha amanzi no innocently, so wawaphuza, wathi, "Hayi, ngiphuza amanzi," kanti you were connected to the marine kingdom. Hey, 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 hey. Amen. Inamandla futhi ibaluleke kakhulu le message oyikhuluma, especially mawukhuluma futhi ngamanzi. Amen. Khona lamabandla ke nje impela ke ibandla nje ligcwele futhi all over South Africa, I'm sure futhi nangaphandle, basebenzisa izigubhu zamanzi. Ya, kunamanzi alandwayo mhlawumbe o5 liter, o10 liter, depending nje umuntu ukuthi ufuna ukuthatha isigubhu esingakanani. Ziyathandazelwa lezi yagubhu kuleli yabandla, bayazazi, bafaka ublue and white. Ziyathandazelwa lezi zigubhu zamanzi, then lawo manzi ayaphuzwa ekhaya, ugeza ngawo, wenza yonke into nje ngawo nje. And le oyishoyo yiyo exactly into efanayo. Umehluko nje ukuthi le obukhuluma ngayo ila ku social media, but laba yana bawasebenzisa bese sontweni, bathi ayathandazelwa. It is as if nje hawo, amanzi athandazelwe, there's nothing wrong ngalamanzi, kanti lawa amanzi lawa, njengoba usho nje, ama water spirits lawana aqhamuka futhi impela nje kwi Marine Kingdom, njengoba Kingdom. usho. Amen. And abantu bayaxwayiswa ke, yabona nje, uyayikhuluma le ndaba kamnandi futhi bayaxwayiswa abantu noma ngabe liphi ibandla olaziyo. Mhlawumbe ubukele nje, khona ibandla olaziyo lisebenzisa amanzi, noma ngabe yiliphi, yazi ukuthi once kwanamanzi, lo Jesu Christ esikhuluma ngaye akasekho, sekukhona these marine kingdoms, lama water spirits lawa, and yiwo lawa azohamba benama after effect njengoba usho. So uyithola so nezinkinga zama spiritual husbands, spiritual wives, yonke lenkinga le, uma ungeke uphume lapho kuze kube sekugcineni uzohamba emhlabeni. Yeah, eish. Ih, maye kuwena, ngikuzwela nje ubuhlungu, ngoba uyobe wena uthi usesontweni. Yazi ibuhlungu kanjani indaba yokuthi ulihambe isonto, uyinikele, bayinikela kulama sonto, uyayinikela, ufake ijoin, wenze konke, unikwe neposition futhi, kunama positions abanikezwa zona nezinsimbi Amen. ezithile Amen. ekuthiwa enye yethusi, enye yani yani, kunabaprofeti bakhona. Ibuhlungu kabi lento yokuthi ngale kwethuna uthi afika athi uJesu, "Angikwazi mina." Athi, "Ayangikwazi, hamba uye la I never usebenzela knew khona." you, cause awukaze wamamkela uJesu Kristu. Ukwazi. Iyobe ibhlungu. Abaningi ke ike kuthi mangabe kukhulunywa kanje, thathwe lama clip lawa, ifakwe lapha ku social media, bahleke, baqoqane, bathi, "Let's gather here, thina siyindawo." Kumnandi ngaleso Kuhlekwe, sikhathi. kudlalwe. Yebo. Vele ukhuluma iqiniso, ngicoko siyathuka kulama social media. Hey, Yebo. nani camba amanga, hey nani dakiwe, hey nani yahlanya, hey ini ini, hey nani sweli aninamsebenzi, nibhorekile. Bazalwane, asikabhoreki. Eish. Lo message esuphethe uqondene nempilo yakho. That is why actually indaba yokukholwa ngiyamuntu ngamunye ngamunye. Thatha i-decision uyi-one. Akufanelanga ukuthi ubheke ukuthi abangane bathini, ukuthi ekhaya bathini, ubani uthini, umndeni uthini. I-decision yakho, because uma ezulwini lithi iBhayibheli, everybody yoma phambi kwesihlalo sobukhosi, zabe uyi-one lapho, zabe ungasena le ndaba zama social media, zabe ungasahlekwa lapho, zabe Yo, uyi-one. And obuhlungu ukuthi awazi ukuthi emhlabeni undlula nini. Bible lokho Nayi. lisifihlela, sazi ukuthi uyofa kusasa, uyofa after 2 weeks, after 3 years, after 10 years. Any time is tea time. Sikhuluma manje kunengozi ebeyivelile ngapha eVaal. 14 abantwana besikolo bafa, bashona. Uyabona. And nabo bebanama hopes, babenama future amahle ukuthi sifuna ukukhula, sifuna ukuthi sikhule, sifunde, sibe nama business, siye kuma university, sishade, senzeni, but their life were cut so very short. Yo. So that is why ukuthi ilanga lokufa asazi ukuthi sofa nini. So fanele sihlale silindile, fanele si ready, and ukulinda silinda ukuthi sino Jesu. Because ukuhambe, bazalwane, ukuhamba isonto nokuthatha uJesu, lento ethu azifani. Ayasifani. Any person ungafuka uvuka isonto namhlanje, "Ngifuna ukujoyina leso," kusasa uphuma ujoyine elinye, kusasa uphuma ujoyine elinye. But ukuthatha uJesu isinqumo esisuka ngaphakathi inhliziyo ukuthi noma ngifuna ukuthatha uJesu, ngifuna ukusindiswa. Because kunabanye abazali bathi hayi, amanye ke abashumayela ufana nama Jehovah Witness, bathi no, mawuhamba emhlabeni awusindiswa, le ndaba yensindiso ayikho. Ebazali, indaba yensindiso ikhona. Uyasindiswa usahamba emhlabeni, umthathe uJesu usahamba emhlabeni. uJesu, lithi iBhayibheli, uthi mina lapha ku John 14 verse number 6, lithi iBhayibheli uJesu uyindlela, uyikuphila. Uyiqiniso. Indlela yebo impela. So yonke masifuna ukuyindlela ekhaya ezulwini uJesu. Masifuna iqiniso lempilo esiphilayo, masifuna iqiniso lokukholwa uJesu. Masifuna Ukuphila. Ukuphila okungaphakade uJesu. Amen. Akukho kunye, akekho omunye. And akunamfundisi la emhlabeni ozo replace uJesu. Yo. Whether umpostoli, angeke ureplace uJesu. Whether ungubishop, angeke umreplace uJesu. Whether umvangeli, awumreplace uJesu. Nomfundisi wakho angaduma kangakanani, aziwe, ubona aphakamele lephezulu, angabambeki, kodwa angeke areplace uJesu. uJesu weza wafela thina sonke. Nalo bishop wakho ufelwe uJesu. Nalo mfundisi wakho ufelwe uJesu. Nalo whoever okholwayo, whoever ophila emhlabeni, safelwa uJesu. Akunamfundisi ofela ibandla. Akunampostoli ofela ibandla. Akunamprofeti ofela ibandla. Ibandla uJesu ufele, walifela, wafela thina sonke. So indlela nokuphila neqiniso sikuthola kuJesu. uJesu. Amen. Jesu yena yedwa. Yena yedwa. Hayi, siyabonga. I powerful le message oyilethile namhlanje, ikakhulu ngathi bawugcizelela endabeni yomkhuleko. Amen. Ukubaluleka komkhuleko nokuhlala emkhulekweni. Njengoba nje buzile nje umzalwane obebuzile lapho, usisiza kakhulu impela ukuthi asihlalene emkhulekweni. Ave kubalulekile, hlala emkhulekweni, kuyeke konke okunye man, akubalulekile okunye. Amen. Ube la emkhulekweni, indaba ilapho. Ngiphinde futhi ngifuna ukuphinde ngigcizelele this part ngoba ibaluleke kakhulu. Le yokuthi let's gather here kuhlekwe, bazalwane, ngempela gatherani kuhlekwe. Iyodwa ke into engingayisho ke. Mhlambe wena you'll be that person othi let's gather here. Ngempela Hlekwe. bagedare. Asiyindawo, sazalelwa la, sikhulele la, sokhonza la. Akuna Jesu njalo lapho. Kodwa wena ucabanga ukuthi kunoJesu. Kodwa uyezwa futhi ukuthi akekho uJesu. Wena ke oyileader uvela ushone kuqala. Because asihambi sonke emhlabeni. Amen. Sihamba one by Amen. one. Amen. Wena uvela ushone kuqala mhlambe nephew yaleyo group leyo. Wena uthi mawusuhambile emhlabeni, le group enye naye ebikweseka, ebikade ihleka nawe, isaliphenduke yona imthatha uJesu. Eish. Mayisimthathile uJesu, yona iye kuphileni, wena uye kulahlweni. Amen. Uyoblame abani ngale kwethuna? Amen. Uyothi hawu, kusasisonke yabo nje, kufana nalento yokugrophana kudelelwa indaba kaJesu Kristu, noma ngabe kukophike nje. La khona kunalama group lawa adelela nje indaba kaJesu Kristu, kuthuku mhlambe kuma open air emasontweni, eyindleleni nje la umuntu eshumayela khona, nihambe nu2 nina nidlula nimthuke lo shumayelayo, and esikhathi nimthuka nu2 oyi1 kusengenzeka adlule emhlabeni engamamkelanga uJesu. Amen. Osala ngemuva vela amthatha uJesu. Eish. Amen. Ngale kwethu niyothini sewumbona lo ena nithuka naye umshumayeli esekuphileni, wena ulahliwe? Uyothini? Uyothi awu, wangithengisa ini ini. Cha. Amen. Akekho othengisa omunye. Amen. It's a Ushilo decision. umfundisi, ekugcineni omunye nomunye obeseyimele Amen. eyedwa. Amen. Amen. Lapho uyobe usu enka usu usuchaza nje futhi nje nawe uyovela ubone ukuthi cha, ngabheda ngempela. Usuwedwa nje. Asingafiki ke leso sikhathi, bazalwane, siyancenga, asingafiki leso sikhathi lesi, ithuba lisasekhona. Usengawuchange nje umqondo wakho, usengavele nje uthi nje yazini, awuthi ngithatha uJesu, akasiyinhlamba futhi ukumthatha awuluzi lutho. Amen. Angikaze ngahlangana nomuntu mina wathatha uJesu Kristu wathi ngathatha uJesu ngaluza. Amen. Except umuntu owaluza izinto vele kwakufanele ayiluze Amen. ngoba zazizimbi, wayethole ngobuwrong. Amen. Vele lokho kufanele ukuluza, but umuntu owathatha uJesu, bonke engihlangana nabo bagaina. Bagaina. Eish. Kwaba kwalahleka okubi, bathola okuhle. Hallelujah. Kwalahleka ubumnyama, kwangena ukukhanya. Hallelujah. Kwaphuma ukufa, kwangena ukuphila. Amen. Ingakho nje siyancenga abazalwane, uma ubona silokhu siletha wonke lama testimonies ahambisana nokuthi ekugcineni thatha uJesu abe inkosi nomsindisi wokuphila kwakho, uzungalenzi iphutha lokuthi udlule emhlabeni ungazananga noJesu Kristu. Yena impela lo delelekile. Hey. Yena impela lo, abanye bathi umJuda, abanye bathi Hey. umlungu, eqinisweni bebe bengamazi nabo. Hey. Kodwa ke noma ngabe wayemJuda noma ngabe wayemlungu, it doesn't matter. At the end of the day kwakufanele afike emhlabeni, abe kwi-nation ethile, and kuleyo nation leyo afikela kuyona wayezele nje kodwa umhlaba wonke. Siyalizwa izwi ukuthi wazela umhlaba wonke. Thatha uJesu. Mina lokho nje engakusho, engikuncenga ngakho, ngiyakuncenga impela nje. Siphinde sibonge nakwena mfundisi. Mhlawumbe amazwi akho okugcina, as usual, siwashiye nama contact. Amen. Yebo. Ya bazalwane, ama contact inceku izawabeka la escreenini, zawathola. Abacela indaba zo zemthandazo, uyande umthandazo is free of charge, akusibhadalisi lutho. Siyathandaza, uNkulunkulu uzasiza. One of the good esakuhlangana physical, why just we are praying online. Izwi likaNkulunkulu lithi uJesu, kwakunendoda eyeza kuJesu izocela umthandazo. This man was a is a centurion or he was a army leader. Wacela umthandazo kuJesu. uJesu wathi, "Hayi, awuthi ke ngibe busy ngicede la, mase ngicedile ngizahamba ngiyoyithandazela ingane yakho." Indoda leyathi, "No Jesu, akudingeki ukuthi uye endlini yami. You can just send a word or you can just send a prayer, ingane yami izokuphila." Jesu wathi, "Wow, ukholo kufana naloku ngiyaqala ukukuzwa." Amen. Lithi iBhayibheli, Amen. uJesu ngempela wathumela umthandazo, wathumela izwi, ingane yaphila. So we prayer, we are saying prayer, there is no distance in prayer. You can be in Cape Town, you can be in Nigeria, you can be wherever in the world. We just send a word, the word of prayer yeza, uyosizeka la ukhona. Amen. If we cannot meet physically, but we send prayers wherever you are, uNkulunkulu uzokusiza. So inceku isayigcizela indaba yakaJesu, bazalwane. Masifuna ukuphila, uJesu. Akukho okunye esinakho, ayikho enye iremedy esinayo or icombo esinayo. Icombo yethu umthandazo. uJesu uyasiphilisa. Ivangeli fanele, actually these days fanele silichumele libuye, because ivangeli lethu sehlangahlangene kakhulu ngolokholwa, lesehlangahlangene kakhulu le ngaphandle khona. Sakhuluma ngayo maybe ku part 2 leyo. Le ngaphandle khona nje abaningi abakhuluma ngoJesu, kodwa lo Jesu abamkhulumayo asilo Jesu esimaziyo, asilo Jesu wasifela. uJesu wawo angazi bamthethe kuphi. Hey, ngoba sekubaningi labo Jesu. Sebaningi kakhulu labo Jesu lengaphandle. So laba endasibazi babathatha babo Jesu ba uJesu uphi, uJesu esikhuluma ngayo. iBhayibheli lithi wafa wavuka, yiyo lesikhuluma ngayo. UJesu waseNazaretha. And uJesu esikhuluma ngaye akacutshwa nazinto, akahlangani nalento zamanzi, akahlangani nento zamafutha, akahlangani nento zamatswayi, akahlangani nama rope, akahlangani nama stickers emotweni, emakhaya, akahlangani nazo zonke lento, akahlangani indaba yezambatho ukuthi umbathena, umbathe ini, ukuthi fanele ufake ama garments. Sawukhuluma ngayo part 2 nayo leyo, I mean part 6. Akahlangana nazo zonke lento uJesu. uJesu wethu unje, unguye nje. And utholakala easy uJesu, asi difficult umthola, akathola, akathengwa, akatholwa ngemali. You don't pay money ukuthi mawubhadala imali, ubhadala imali kumfundisi, then uzothola uJesu. Bazalwane, simthola mahala. Mahala ha uJesu esikhuluma ngaye. Free of charge. And u free of charge, then akusebenzele futhi free of charge akusebenzele. Akise ekhaya ezulwini free of charge. Akunawo ukuthi ufanele ukwenze ukuthi hawa masendeni because uJesu uyamfuna, bhadala naye imali. Free of charge, bazalwane. That is why mina mase ngikhuluma nabazalwane, ngibakhulekela, angeke ukuthi ngithi because bazalwane, you want to see me face to face and then you must pay me 10,000 or 20. Bazalwane, is free of charge. If you want to see me, uNkulunkulu asiphe chance sabonana, is free of charge. Ama counseling, I'm doing it free of charge. The Amen. prayers is free of charge. Dreams interpreting is free. Akuna bathi sokubhadala imali. uJesu, lithi iBhayibheli, uJesu uphila wasipha kona mahala. Amen. Nathi fanele sikunikeze futhi back mahala. Mala. Amen. Oh, asabonga. Qedile mfundisi. Amen. Nkosi kubuse, sikugcine. Amen. Yebo, asiphinde sibonge nasemakhaya futhi ngomusa wenkosi uJesu Kristu. Ayinigcine nje inkosi nonke. Sinithanda indlela ezimangaliso. Asiphinde futhi sihlangane kwivideo elandelayo. Amen. Amen.